Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Maskandi news, Maskandi updates. Umzukulu into ayenza kwi-album yakhe. Le healing lena yazi ngiyayibona ukuthi le nto personal. Baye-personal le nto umzukulu anayo kule album. Mina ngisondeza eduze. Ngithi manje ubhuti udinga usizo yini ngehealing? Guys, i-album enjena. Hayibo. Lena ethi washonaphi? Ubasela ama-ex. Yo, mase nakimi kuyake kwenzeka. Ucabanga ukuthi uthando kanti kahle kahle kukhonjiswa loya owahambayo kubaselwa yena ngawo. Wena usugxilile ngenhliziyo kanti indaba ayikho. Umzukulu uthi senze njani? Noma sifune lo sisi lo owenza ukuthi le album ibe khona. Ngesithi intombazane i-wrong into owayenza, kodwa le nto le wena owayenza yenza ukuthi thina sithole le album. Noma umzukulu wahamba yena waya e-pharmacy. Mayethi-ke e-pharmacy eqalaza naba abantu bagcwele, wathi la bantu laba uyobafunela umuthi, uyobafunela i-healing, wabuya nale album. Ngoba ubhuti wenzani guys? Mase kuba umenzi. Indaba ke yamenzi ngicela nihambe niyomlalela nizwe kahle masethi ngiyakuthanda, uyazi ngiyakuthanda ukuthi akajoyini ku-Fix SA. Hayibo, cha indaba yalaba ababili guys, njengoba ngasho ukuthi into yami ukubhiyozela umusic wamaskandi mangizoxoxa ngabo angigxilile kakhulu ey'mpini nani noma-ke nawe usuke ungibambe ngo-left mase ucabanga ukuthi ngilapho kanti angikho lapho nginento enjengoba ngibona ukuthi mase sihlukanisa unyaka kumele siyikhulume le ndaba yamzukulu nomenzi no-limit kube ubani. Oh Nkosi yami, laba bathathu sengibakhohlile ngoba bengilokhu ngibhizi nabo kule platform. And into engiyithanda ngani guys, niyalenza iqiniso. Mina into engiyithanda ngani ukuthi into mayithi healing niyasho ukuthi hey waze wasilapha, waze wasikhumbuza ukuthini, waze wasenzela iqiniso umzukulu. Nenze njani? Niyahamba le album niyinakile, niqhubeke-ke nenze njalo, niqhubeke nilethe support la idingeka khona. Ngoba umzukulu waguduza ema-pharmacy la eMzansi wathi la bantu bagcwele la badinga i-healing. Yo, noma phela okunye kuvusela imizwa nawe ukuthi hayibo kwaze kwanzima. Kodwa hayi ishayiwe i-album. Sizobuye siqhubeke guys, sizobuye siqhubeke. Ngisafuna amavuvuzela nami. Usuku olukhulu kakhulu kusasa. Thank you so much for love and support. Ngiyabonga angiqede. Bye.